Kuthi Nkosi umoya ngcwele kuhlume Nkosi kumile Baba kuthele Baba izithelo ezifanele Baba egameni likaJesu siyabonga Nkosi ukuthi sazoqhubeka Nkosi ukhuluma nathi njalo moya ngcwele njengoba Nkosi siyaphatha uhlala wenza izinsuku ngezinsuku Baba siyabonga ntambama moya ngcwele mana nake Nkosi mfihle Baba kungabonakali yena kodwa kuvele wena uphila njengoNkulunkulu ophilayo moya ngcwele siyabonga egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu amen. Enkosi yethu Jesu Kristu. Kuyintokozo enkulu nakuleli thuba sesilitholile ekuseni kwasemini wasihlale phansi sizofunda ngokwentando kaNkulunkulu bazalwane. Siyabonga nenceka kaNkulunkulu ehlala phansi kade siphakela izwi likaNkulunkulu. Isikhathi ke siba njalo masikubaleke ekuqaleni niyafika isikhathi esiphelile empeleni isikhathi sesiphelile ngoba iprogram ungabuka lapho okubhalwe iprogram sesiphelile isikhathi sami kodwa ngoba siqale late khona safanele angene ngemva kwami ngapha before lunch time yethu i12:30 fanele kube ne break abanga ukuthi esaba khona bazalwane kodwa ke ngicabanga ukuthi ke nami ngizosebenza lesikhathi esinaso sibe sizwe futhi nokwazi ukuthi ekitchen bona bazothi i-lunch izolungana noma kwesisikhathi siyishawe sehlusho ukuthi siphuthume isikhathi ngaphambili kanti mhlawumbe abasekitchen abo sebenenkinga ukuthi namhlanje khona i-delay ezoba khona bese kusinika ke lesikhathi ukuthi usebenzele kwazini ukuthi hayi sengathi isikhathi sizoba nje ngizocela ubaba uGama kabheke ukuthi ekitchen bazokwazi bona ukulungela ilunch ka12:30 siyathanda abazalwane ukuthi izinkundla zonke zingene ngendlela efanele omama nababa fanele ngo2 bebe sebeqala inkonzo yabo nobaba ngo2 bese beqala inkonzo yabo omama nentombi obaba nezinsizwa kanjalo nakule nkundla besikuyona njengamanje ngicabanga ukuthi akufanele ukuthi idle isikhathi sale nkundla ezingemuva ngoba makuhlehla ukuthi iyayilimaza inkundla yobaba nomama bese ukuthi futhi bese kuyayilimaza inkundla ye-youth njengoba uhlelo lwethu lusho. Angibuye ke bazalwane ngize esifundweni enginaso esizobhekisizana kusona bazalwane isifundo sise hlelweni lebandla khona izinto ibandla elikholelwa kuzona lezi izimiso zokuba ibandla liphile ngazo isikhomba ndlela sebandla noma i-Council of Guardians esebandla le-PAC kuyatholakala kumthetho sisekelo lezi zinto bazalwane esizifunda ziyalekelela ebandleni ukuthi ibandla libe nokuqonda ibandla libe nokwazi ukuthi empeleni yini edingakala kumntwana kaNkulunkulu yini edingakala kumzalwane phakathi kwabantu abangasindisiwe phakathi kwabantu abasindisiwe kodwa azazi ukuthi yini ngempela edingakala kuyena leyo nto ihlale ivuso kuye njengento siyivuso lasekhaya sibekhuliswe ngayo ukuthi kodwa mina yini edinga ukuthi sengiphakathi kwabantu sengiphakathi kwefamily umndeni wakithi noma isibongo sakithi kodwa ke mina njengomntwana kaNkulunkulu yini ebhekeke kimi sizobheka lokho ke bazalwane ibandla ligcizelela ke izinto ezisekelwe yiBhayibheli esithanda kuleli bandla ke izinto esizosithinta ezikhona umthetho osisekelo webandla kodwa futhi ezigcizelela
silungiselelwa izwi likaNkulunkulu. Akuyona nje inqubomgomo yebandla ongasekelwa izwi likaNkulunkulu. Inqubomgomo esekelwa izwi likaNkulunkulu. Uma sifunda uMateyu 5, sifunda uMateyu 5 la sibheke khona inkosi uJesu ikhuluma nabafundi bayo, ikhuluma nabantu asebezinikele kuye. Sofunda amavesi uverse 14 kuya 16 kulesi sahluko. Uma khona setholile afunde ukuze sonke isikhathi bazalwane ngeke 14 to 16. Verse 14. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ngesitheke. 15. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona siyakukhanyisela bonke abasendlini. 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo osezulwini. Amen. Laba bazalwane ubazalwane ithi nina ningukukhanya kwezwe. Ningukukhanya nina. Kumzalwane okubhekekile kumKristu kubhekeke okuhle. Lapha kusahluko 15 kuJesu kuJohane, ivangeli kaJohane. Uthi khona uNkulunkulu uyadunyiswa. Udunyiswa ngathi thina bazalwane. Uma thina sithela izithelo eziningi noma sithela izithelo ezinhle, uNkulunkulu uthola udumo. Umpostoli uPawulu kwabaseKorinta uthi nina bazalwane nincwadi yethu elotshiwe ngalotshiwe ngoinki kodwa elotshiwe ngomoya ingcwele efundwa yithi efundwa nayizwe. Yini abhekeke kumzalwane, yini abhekeke kumKristu, izinto ezinhle zodwa. UmKristu ubhekeke ubheke kokuhle. Kungakho lithi izwi lenkosi ithina abazalwane singanqotshwa ngokubi kodwa sinqobe. Thina singabanqobi. Siyini thina? Singabanqobi thina. Sinqoba kanjani? Sinqoba okubi ngokunjani? Ilokho impilo yethu bazalwane kithi nafanele kubonakala okuhle. Siphakathi kwabantu abakholwayo, siphakathi kwabantu abangakholwa. uNkulunkulu njalo emhlabeni impilo uma umuntu esindisiwe ufuna khazimuliswe kuyena usuku nosuku. Umuntu okholwayo abe yini? Ukhanya kumnyama kodwa baqhamuka kuMkristu njengoba bazoqhamuka imoto. Mayiqhamuka imoto kumnyama babona abantu iseza ukuthi konke azoqhamuka la ngenxa yamalayithi ebusuku ukuthi kuzofanele kuqhamuka amalayithi kuqala. Uma uMkristu uphakathi kwabantu fanele sikuphathe kube ukuphila sikuhlanganise nempilo yethu yemihla ngemihla bazalwane ukuthi siphakathi kwabantu kodwa thina siyini? Sikukhanya. Sifanele sithi uma siqhamuka kubantu noma uyafika endaweni kubonakala ukuthi khona umuntu ofikile noma ngabe uyafika efamily kubonakala ukuthi khona umuntu onjani? Amalight. Ukukhanya ukhanyise babuza abantu bathi hawu ba uyabona bakhonta ekhanya abantu ebusuku kumnyama uma kuyizigebengu zithi yabona khona into ezasibaleke sithashe ngoba le moto ezayizosikhanyisa uma sewufikile bakhuluma abantu ngawe bathi hawu lo muntu umthashane hlobo luni lo muntu lo kubheke kokuhle bazalwane. Ibandla lethu libheke okuhle ethina. Kufanele sizihlole futhi izinto. Asifunda abaseThesalonika isahluko 5 verse 21 no 22. Mabafoko seThesalonika oqala isahluko sika 5 verse 21 no 22. Osetholile afunde ngeke sibe namakhorasi okulindana bazalwane ngoba sikhave isikhathi noma ubani osetholile afunde. Ithi ke iverse ka 21
vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kubi. Number 1, senze njani? Senze njani qoqala? Siyahlola izinto. Ufika phakathi kwabantu. Okokuqala izenze njani? Hlola izinto, hlola isimo. Uyavivinywa uNkulunkulu ubuqobo. Bese kuba khona izinto ezinjani ozibambayo. Ikuphi wena ubambayo masuhlolile? Ubamba okuhle. Khona okunye okuhle okuyimvelo yabantu. Abantu nje bephila banazi izinto ezinhle okufanele zona uzithathe uzibambe. Njengokuthi nje indlela yokuhlonipha neBhayibheli yagcizelela kube indlela yokuphila nje nabantu benobungane nabantu. Ungabi umuntu ohlukile ngokuthi awukhuliswa umuntu. Ubambisisa okuhle. Uba umuntu obikelelayo nje okhombisa ukubathanda abantu. Usuhlolile ubambisisa okuhle. Okubi ke lithi iBhayibheli sidede kukho okunjani? Okunjani? Okubonakala kukubi. Ukubonakala kukubi. Thina bazalwane izinto ezimbi siyazibalekela. Into mayibonakala iyimbi, enye ingaba yimbi ebandleni. Ibandla lingathokozi ngayo. Wena uma kubukeka kunjani? Kukubi wenze njani? Uthethe kukho okubonakala kukubi. Khona izinto ezingabafanele abazalwane. Izinto ezinjani? Okungasho futhi thina. Yazi bazalwane khona izinto abazalwane abangasho thina. Yesu kodwa akashumayela uJesu ophilayo ngoba insindiso akazalwanga ngegazi likaJesu, akazalwanga ngembewu engapheliyo eyizwi likaNkulunkulu. Asibhekeke okulindeleke empilweni yethu njengabazalwane, ukufundisa kwebandla nokufundisa kwezwi. Ukufundisa kwani? Nokufundisa kwani? Sibheke izinto ke bazalwane ngizithathe khona lapha ya umthetho sisekele nomphela. Lithi uwani wakhona umzalwane makangezi noma yini edumaza ukukholwa noma eyamanyala. Umzalwane angezi noma yini edumazani uma singene ebandleni. Besikhuluma ekuseni nomzalwane sikhuluma ngezinto ezinhle ezukuhleleka komsebenzi. Ezinye izinto ezinhle siyazilahla thina sithi ngoba siqhuqwa ubani umoya oyingcwele. Silahla ezinye izinto bazalwane ezomgogodla ezenza umuntu abe aqine evangelini. Uthola ukuthi umzalwane uyakholwa kodwa akazazi imiso zebandla. Iyona ebuhlungu ngoba fanele azazi izimiso zebandla lakho kufanele siqhubeke sikufundise uma sithola amathuba. Thina kuleli bandla lethu siyakholelwa ezivumeni zabapostoli. Sihleliwe kumthetho sisekelo sokuthi ngiyakholwa uNkulunkulu uyise nakuNkulunkulu indodana uNkulunkulu moya oyingcwele owazalwa ngentombi uMaria. Lezo zinto zihleliwe zikhona lo mthetho sisekelo webandla. Kodwa ungabuza mina ngomfundisi enzazi. Kodwa kuhle futhi ube nozazi nomongo umethe umuntu uchaza ngenkolo yakho. Uvale uyichaze inkolo kabani? Ukuthi mina ngoba letho sezelo. Okwesibili, umuntu angaweza umsebenzi ongamanyala nodumazayo nohlazisayo. Khona imisebenzi engamanyala odinga umuntu azihlole azibone ukuthi lo msebenzi empeleni
njengomntwana kaNkulunkulu uma ngiyibona uyangifanela njengomntwana kabani angawenzi umsebenzi ongamanyala. Okwesithathu, kungaba khona imidlalo sike sakhuluma la ngecash. Ngiyabona icash lezidlalwa lapha kwi-conference. Sithe abantu bangafiki la enkozeni bafoma icash. Bengasiphrepeyanga kahle. Sihlole. Khona eminye imidlalo bazalwane othi uma uyibheka ukuthi le mzalwane ayibafanele obani? Abazalwane ayakhi. Yebo, khona-ke nemidlalo emina ofanele uthi umzalwane ekuseni umfundisi omnye ayishumayela ngamthanda uthi ngilimele efika ku-Radio Post mhlawumbe abuzwa abantu uthi ngilimele uthi ngizasengilimele uthi ngizwe unkosikazi ekhuluma kanje ngizwe indoda ikhuluma kanje wathi ngilimele. Kungaba-ke imidlalo ofanele umuntu ayibheke imidlalo ukuthi lo mdlalo izinto engiyithathe kumuntu ohlelweni lebandla ukuthi ungawudlala yini umdlalo okwenza mhlawumbe sikhulu umabona kuthi sikudlala amanyala. Niyazwa bazalwane? Sikubone sabazalwane kodwa sikubone dlalani fanele usihlole ukuthi wena uyini vele uzothanda amanyala. Uthi uMoses mebuza uAaron uthi uAaron mebuza uMoses uthi hawu mfowethu akasho ukuthi mfowethu mina usho kanjani kodwa uyabuza ngamagama njengoba phela umfowabo uthi kodwa yini lento embi kangaka abantu benzele ithole legolide. Uthi uAaron uyabaza abantu ukuthi abantu bathandani ububi. Athi nje ka-Aaron ngesikhathi embuza uMoses uthi uAaron uyabaza abantu bathandani ububi kodwa wena njengomzalwane fanele wenze njani ungadlali umdlalwane bazalwane. Uma suyilunga lebandla yile zinto ezilimaza abazalwane umuntu angene ebandleni athi kuyisono akhombise ibandla amanyala umzalwane njalo uzoshumayela cha ukukhanya yena fanele alethe ukukhanya emancokweni angalungile. Ukuncokola ngiyakwazi ukuncokola kodwa sithi singancokoli ngendlela enjani engalungile singangeni emancokweni angalungile. Kanti futhi ukuncokola bazali fanele siqaphele. Ngiyakwazi ukuncokola kuyingozi. Ngiyakwazi ukuncokola kuyingozi bazalwane. Abanye abantu sebebaningi babona nabazalwane boqaphela futhi omunye umuntu uyathanda ukuncokola athi uma wathi kuye umbona la muntu yabona ubuso bami labo uyakhuluma ngifunda phi uma ngathula ngicasuki ngithi ngizama ukufihla kodwa abantu bexisa ngiyabona kwakusediliwe angithi kunjalo bazalwane ngibona ubuso bomuntu buyisibuko yila umuntu umfunda khona uyawuzama abantu uzenzisa uthi hey abantu abangaze bangibona okunye ke benganakile abazali bangakuboni kodwa bona kuba njalo. Ngiqonda ukuthi abazalwane omunye umuntu uthi uma uthi angcokola simple mhlawumbe umbona fanele ashintshe yena ngoba sekuza ngakubani ngakuyena. Ukuncokola singancokoli ngamazwi azosilimaza. Imfundiso yebandla lethu ukuthi uma umzalwane musu ukuncokola ngendlela noma ukukhuluma ngendlela engalungile. Abasefesu izwi lePostile khona ungaphumi izwi elibolile emlonyeni wethu kodwa kube izwi lani lokwakha kuba abantu abanjani abezwayo. Sihleli nabazalwane ingakho lokuthini ukuthi asimbizi umuntu ngesici ukuthi umuntu ekhanda ingane ezifuna uzaza amagama uyibize ngegama
ungayibizi ngeenyawo zayo, ungayibizi ngekhanda layo, ungayibizi ngamadolo akha, ibize ngegama. Ngoba ngesikhathi usho kanjalo, kwesikhathi uyalimala umuntu. Kodwa okuhle ukumncoma umuntu. Mhlawumbe ugqoke kahle uyamakha lokho. Kodwa izinto, imfundiso yebandla lethu bazalwane, lingaphumi izwi elingafanele ukwakha emlonyeni lethu. Bese lelifundelo lesitholi. Basekhona sisathuko 4:6. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo, uyoliswe ngosawoti, ukuze nazi enifanele ubaphendula ngakho bonke abantu. Amen. Uyoliswe. Ngisho ukhuluma nje nabazalwane, ukuzikhuluma ukuthi ube njani? Ube mnandi nje nomuntu ofikayo eze kukhona i-arrowment. Emnandi uyoliswe ngosawoti. Ukukhuluma kwethu thina bazalwane, singakhulumi izinto ezizosilimaza. Khona imidlalo okunye okulandelayo. Ukudlala imidlalo noma ukubuka imidlalo yakomabonakude engamanyala. Asivunyelwe thina ukubuka imidlalo enjani? Imbazalwane. Komabona? Asivunyelwe. Iyakha. Uyabona izinto bazalwane, abantu abaningi abalimele, especially abancane, babuka lezi zinto. Babukani? Khona inhlelelo uba la ebusuku angizazi-ke mina. Axoxe umsase wangitshela umsase wathi umgqibelo ebusuku ngo-12 angitshele yabo into ngayinakini. Wathi wakubaba omdala. Wathi lezi zinto uma uyibuka ziyawona umqondo wakho. Usho ukuthi umuntu omdala asindisiwe futhi nje umuntu ongahlanganisile ukholwa thina amaKrestu thina abantu abakholwa uhlala esigxeke nje. Athi ngeke ngikholwa amakholwa esenje. Amakholwa ezuthu, amakholwa ezuthu. Kodwa nje engakukha lapho. Wathi lezi zinto uma uzibuka zifaka umqondo omubi nakwena usho umdala. Izinto ezibuka oma-TV. Umuntu ohlalela ama-TV, ezinye izinto ezenza ukuthi umthole umuntu ebanda nje, epholile enjani? Engeke nje afakaze agcwala amandla kamoya ongcwele. Lethi yamehlisi lokumshaya igaba ngegaba yamehlisi. Thina sivunyelwe ukubuka izinto ezinjani? Ezamanyala. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi noma sesibuka umzukulu wami sekhule manje white ngazi umantshela esikoleni athi asibuka ujesheleni eshi generation athi thina sibuka ujesheleni yabo ngiqonda ukuthi khona izinto bazalwane ibandla lesikhuza kuzona uthi uma sozibheka ukuthi zenzani na ziyalimaza abantu abasha sekukhona lo ukuthi bahlukunyezwe bezwa njani ibona kakhulu abathandana yabona lesigaba lesi siyangena kakhulu kubona nabadala ngeze babe khona abathandana abangena ukubuka kushiya ukuthi singayibuki iTV niyezwa abantu abasha akushiya ukuthi singayibuki kodwa izinto ezamanyala senze njani sivale uma sekubuka izinto ezamanyala senze njani singayivali ngoba kuqhamuka ukhulu noma kuqhamuka umkhulu kodwa siyivale ngoba sekungena into ezinjani ezamanyala. So kwenza kanjani lokho? So kwenza ngoba siqeqeshiwe sazazi ukuthi thina
akusifanele ukuthi sibuke thina kunjani akusifanele besibuke amanyala umuntu akhula ne-direction nomqondo ukuthi ukhula nje uyazi abanye balimalini balahlekelwa i-direction balahlekelwa indlela umgudu okufanele bahambe ngawo ngenxa yokuthi balibala ukubamba wonke la mawongowongo abawabuka komabona cathi umuntu uselimele ulinyazwa ilezi zinto ebekufanele angalibali ukuzibuka okunye sibheke okunye okulimazayo masingakhulumi ngendlela engahlilimaza omunye bese nguthintile noma mhlambe kuba ukukhuluma amanga ngomunye umzalwane asivamisile ukukhuluma amanga thina abazalwane ngomunye asivamisile noma ngenze kodwa futhi into ongathi uma ukhuluma ngobaba uSeshi noma ngobaba uGama ukhulume into azothi uma uGama umeyizwa wazi ukuthi hayi ungayichaza kubaba uGama ukuthi bewuthini ungakhulumi into ngobaba uGama azothi uma seqhamuka ubaba uGama ube namahloni ngayo ngoba wena njengomntwana kaNkulunkulu okubhekile ukuthi uma kukhona okhuluma ngakho kumzalwane ungamqhambela amanga futhi uma ebuthakathaka noma ngawe ukhuluma ngaye kodwa inhloso yakho ukukhuluma nomunye umzalwane inhloso ukuthi umvuselele wenze njani yena akheke ibandla lethu libheke lezi zinto ezinhle kumntwana kaNkulunkulu okunye nakho abazalwane bethu akudingekile ukuthi benze imali ngendlela engafanele abazalwane benze imali ngendlela enjani ziningi-ke iy'ndlela ezingafanele ukwenza imali kufana negambling ukugembula ibandla lethu liyaxwayisa kubazali bangangeni endleleni zokugembula ibandla lethu liyaxwayisa ukuthi abazalwane bangenzi shonisa uyayenza imali ngala uyakhalwa ngala ibandla lethu liyaxwayisa ukuthi umzalwane angabi neshiphi indlela engafanele ukwenza yini imali yona imali uzoyithola kulezi nsuku imali yokudayisa utshwala ngicabanga ukuthi yona ehamba phambili kubantu abaningi uma uzobheka into okuyona eyandile kubantu abadayisayo utshwala yona into ehambile kodwa umzalwane angafuni umsebenzi ozomenzela imali kalula ngendlela enjani engalungile ngendlela elimaza abanye asifunde incwadi kaLeviticus namahubo 15 noLeviticus 19 Leviticus 19 verse 16. Verse 16 once. Ungahambi echetha phakathi kwabantu bakho ungamelani nokuphila umakhelwane wakho nginguJehova
Now 15 verse. Fifteen verse 3. Mark 15. Amahubo 15:3. Ungahleli ngolimi lwakhe, ongahleli ngolimi lwakhe, Yeah. ongalimoni umngane wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse 4. Okuba uqhubeka. Sengibongile. La begcizelela le ndaba yokukhuluma. Sengiqonde lokho. La amavesi angehla bekhuluma ngokukhuluma. Verse 5. Yeah. Angatsheleki umuntu imali yakhe bese njani? Izale. Ukuzalisa ngani? Imali. Akuwona umsebenzi wethu thina amaKristu. Ukuzalisa ngemali bayazi abanye yathi enye indoda yayi la ngisebenza ngesikhathi angazi noma kusenjalo yini. Khona abantu bebeba nezitokufela ezinkulu zokuzalisa ngani? Mhlambe sisekhona manje ungasahlangana nabathe kakhulu kuyenza lokho. Wathi omunye wathi le mali ayisizi. Wayiphethe isitokufela esikhulu, abanye bayiphethe isitokufela esikhulu. Wathi ayihawukeni le mali yalezi zitokufela ayisizi. Angizange ngaba nenhlanhla yokujoyina lezi zitokufela, angizange ngaba nekhono lokujoyina izitokufela. Nonkosikazi wami yazi ngisho kwakumkhakha nje. Engangithi uma ubheka inhliziyo yami vale ngawuthanda. Kodwa ke lesi ke esizalisa ngemali umntwana kaNkulunkulu fanele aqaphele. Ezinye zazo bazalwane zinjani? Zinemkhuba ke futhi. Uma sekona ukuthi uyatshelekisa nje. Ezinye zazo zinemkhuba. Abantu abanye bazalisa ngemali baze bangene enyangeni. Befuna ukuthi abantu kumele ayithathe imali kube yihuhe nje ukuthi azoyithatha njalo imali. Yingakho nomzalwane angimkhuthaza umzalwane ukuthi nathatha imali ezalayo. Niyazi abazalwane ufanele uzihlele uma ungumzalwane. Kwenze njani? Uzihlele nje. Hayi ngoba unemali eningi. Unemali encane kodwa wenze njani? Uzihlele. Ungathatheli imali yokuthi ufuna ukuthenga ingubo usungena emamashonisi. Uhlula ukwenze njani? Ukuyihlela. Le ngubo oyibonela ayihambi nangonyaka ozayokusekhona noma ngayifani ukuyithola enye futhi enhle engaphezulu kwale mhlawumbe kade uyibona ngalonyaka. Ngathi zithathe izinto ezingenza ngithatha imali ezalayo. uNkulunkulu ngisizela ngaze ngiyithathe lo ngaba khona ke emhlabeni. Imali nje ezalayo ngaze ngiyithathe empilweni yami. Ngathi 1 uma ngiboshiwe. Ngathi 2 uma ngishonele. 3 sengimkhohli khona u3. Kodwa lezi zinto ezimbili engazibala ukuthi izona ke ezingangenza ukuthi ngithathe imali ezalayo ngoba zifanele zangehla ngaphezulu. Kodwa lezi ezinye nje uyazi-organize. Ngoba abanye bazalwane phakathi kwethu bagcina sebengena ey'kweletini ey'nkulu. Hayi ngoba engayenayo imali engayitholi, uyayithola imali. Kodwa inkinga yakhe yembazalwane hlula kuyihlela. Khona abantu bazalwane abahlala njalo athi asinamali. Imali enayo uhlula kwenze njani? Khona ogogo bazalwane abamangalisayo ukuthi bakwazi ukondla imindeni ngale mali yempesheni. Ngiyazibuza ukuthi kwenzeka kanjani. Kodwa into ephawuleka lapho yini na? Iyakwazi ukuhlela. Iyakwazi ukuhlela. Thina bazalwane, thina asibona abantu bokuhlala sibika usizi. Sibese singena komashonisa. Sabantu thina bokwenza njani? Bokuzihlela. Bokuzihlela. Mawusihlelile uyokwenzeka kanjani? Singangeni komashonisa. Singatsheleki imali abathi imali zokuba bazalise ngemali. Ibandla lethu alikuvumeli futhi ukuba umuntu adayise ngogwayi noma yiluphi uhlobo lesidakamizwa.
Ithi ungawudayisi ugwayi, ungawutshali, ungawubhemi noma hlobo lesidakamizwa. Iyabonakala la kulo hlobo lesidakamizwa abazalwane. Khona lento abakhona abazalwane. Ukuthi umzalwane mhlawumbe avakashele umuntu afuna ukumjabulisa amthengele utshwala. Right? Angidluli. Ngoba vele ajabulisa umuntu ngani? Kodwa imfundiso ebandla lethu ithi senze njani? Noma hlobo lolani lesidakamizwa ugwayi badala abazalwane bengawubhemi ugwayi bethi abantu abanye abayathazana abantu abasonto abayemasotweni bathi ubone ngani ugwayi ngoba kwezindawo ubhenywa abefundisi ubhenywa abantu nje abahloniphekile. Bathi sidlala abantu nje bengazi ubone ngani ugwayi kodwa ekugcineni sebeyabona ugwayi uyingozi. Kodwa thina abazalwane ngoba umoya kaNkulunkulu kade umoya kaNkulunkulu asikhanyisele ukuthi singawudayisi izidakamizwa, singawudayisi utshwala, singamdayisi utshwala. Fana ngalokho futhi bazalwane. Umuntu uma enomcimbi mhlawumbe uyajabula wasishi. Ujabulisa uthi i-21st kaMpube yalinganisa babasishi. Sizikwazi babasishi sixwale lapha ekhaya. Siyafika ubabasishi ufihla amakhasi obhiya ngale ngemuva. Uyakhona ubabasishi, uyakhona umamsishi. Abantu uthi abadakwe la ekhaya. Uyabaphilisa noma uyabalimaza? Boza njani bazalwane? Utshwala bazalwane buney'dumbu eziphansi. Uma ufunda incwadi yeZakha 23 uthi ubani okhala ubani ethi ngayo ubani onezimbozi ngeze uye ukujimela utshwala ophuze onamandla. Uyabo manje wena umshumayeli ubungcwele kodwa ngoba nje usuku olumnandi lokujabulela ingane yakho awumntana baze bamnandi soqedwe isikhathi esigalo bafika abazalwane kodwa ubaba usefihla utshwala ngemuva. Ithi-ke umthetho webandla lethu uthi singawenzi ukuthi uthi sibe njani? Senze njani bazalwane? Lento ofanele sazi siphakathi kwabantu. Zikhona izinto bazalwane eziyisehlo kodwa zikhona izinto umuntu abona ukuthi ufika umzali wakho bakushiye. Fanele kwenjalo kubani? Imfundiso yebandla lethu bazalwane. Uma uzinikela wangithi uyazinikela ebandleni. Funa ungene wazi. Uyethiwe futhi umuntu uma engene ebandleni lethu bazalwane. Fanele oqala afundele umthetho sisekelo webandla lobani? Ukuze angene nokuqonda ukuthi uyavumelana uzokwazi ukuhambisana nani nawo. Thina sifanele simamukele nje umuntu singafala empeleni fanele lazi imigomo neyisekelo zokuthi la abudayisa utshwala la liyahlonishwa usuku liyahlonishwa usuku lwangesonto. Okunye lo kuthiwa sihloniphe usuku lwanini? Hloniphe usuku lwanini bazalwane? Usuku lwangesonto olubalulekile. Abanye abazalwane abazi balibala imisebenzi. Athi umuntu hayi usuku lokukhonza yimiso zebandla lethu usuku lwangesonto siyalehlukanisa. Senze njani bazalwane? Silahlukaniselana ukukhonza. Siyalehlukanisa usuku lwangesonto silahlukanisele ukukhonza. Usuku lubalulekile usuku lwangesonto. Abanye abantu sengiyazi kuphetheni isikhathi enginaso. Abanye abantu ukuthi ngosuku lwangesonto bahlele ukuvakashelwa zihlobo zabo. Niyazi bazalwane. Abanye abantu bahlele imicimbi yabo ukuthi benini bangayi kuphi esontweni. Kufanele isimiso sebandla lethu lithi asihloniphe laba bese-Day Adventist. Ngeke ubathole ngomgqibelo. Ngomgqibelo nje ngeke ube njani? Noma isihloko sakho wazi ukuthi usuku olungcwele umgqibelo, usuku lwesikhombisa.
Kodwa thina abazalwane sikwenza kube lula nje. Ukuthi ngesonto ngisaya enkonzweni, sekuhlele mina futhi ngahlela usuku lwangesonto. Yebo zikhona izimo eziba ngaphezulu mhlawumbe kushoniwe. Zibe ngaphezulu ukuthi umzali sezohamba kungcwatshwe ngesonto ake sibe sike singaphezulu. Kodwa lezi zinto bazalwane senifike ekugcineni simele ukuzazi, simele ukuziqaphela. Ngithe thina bazalwane singakudayisa utshwala noma isidakamizwa. Sengizothanda sifunde incwadi yeZakha isahluko sika-23 sengizobuyela phansi sibone ingozi yotshwala abazalwane. Noma ngake yashadwa uma kuwumshado womzalwane ubaba nomama bakholwa akudingeke ngalo utshwala ngoba bakhona abazalwane. Izakha 23 verse 29 and 35. Verse 29 to 35. Verse 29. Ubani othi maye, ubani othi wo, ubani oxabanayo, ubani okhalayo, ubani onezilonda ngeze na, ubani onamehlo aqhelayo na. Yibo 28. Yiba abalibala ngasewayinini abaya ukunambitha iwayini elixutshiweyo etwala. Ungalibuki iwayini ukuthi libuke ngokuba liyacwebezela endebeni ukuba lehle kalula. 32. Ngasekugcineni liyaluma njengenyoka, ihlabe njengebululu. 33. Amehlo akho ayakubona imihlobo, inhliziyo yakho ikhulume okuphambeneyo. 34. Uyakuba njengolele ekujuleni kolwandle yomkhumbi. 35. Uyakuthi bangishayile angilimalanga, bangilalele angikwazanga lapho ngibuka. Khuluma izinto ezingafanele. Akhuluma umuntu okuphambene ngenxa yophuzo olunamandla, uphuzo oludakisayo. Uvesi ka-35 uthi uyakuthi bangishayile angilimalanga, bangiqalele angikwazanga. Uyabona uvuka umuntu eney'dubulu bese ngathi beshayile ngenxa yophuzo olunjani, olunamandla, olulimaza impilo yomuntu kaNkulunkulu. Ngakho-ke thina abazalwane ilezi zinto kuthiwa kubheke kokuhle kodwa kithi njengamaKrestu. Ngithanda ukufika ekugcineni bazalwane ngala mazwi ukuthi sazi ukuthi sihlolisise zonke izinto kodwa sibambisise okuhle, sidede konjani? Sibambisise okuhle, sidede konjani? Ngeke sibe nankinga bazalwane. Soba nayo inkinga phela ngoba iy'hlobo zethu ziyokhala. Kodwa fanele sazi ukuthi thina fanele sihlolisise, siyazihlola izinto. Zonke izinto ezimbi siyazishiya. Uma ubaba umama ubambisise okuhle. Kule mizuzu emihlanu ngingakakhuleki mhlawumbe ukhona nombuzo bese ngizobuye sengizodeda kuzongena esinye isifundo phakathi kwethu bazalwane. Sikhethe okuhle. Mhlawumbe njengakuna abafundisa abanye noma ngembala abashumayela n'ubheshe nasendaweni ezizamajolini nama-night club abafundisa ukuthi abasindisile ukuthi-ke mhlawumbe intsha yethu njengento ihamba yini ngeke yini uma bezintshumayelo ithinte abantu ngokubeka ukuthi njengomzali ukwazi ukugqoke kanje ukubona lokho kufanele njengomzalwane lapha bese bevele bethi mhlawumbe semuva ithini uma sefika ngala sithi ho lana babeka kanjani lama bekhulumela kokugqoka
kodwa hayi la ungakhona uthi kanjani la ungafaka ibhluku ungagcoba ungenzani noma yini futhi bashumayela izindisi manje mase efika ngala mhlawumbe azibona umuntu mhlawumbe ucindezelekile ingalana hala bazalwane basindisiwe futhi bashumayela njengabo la futhi manje bathini ngala ukuthi mhlawumbe omusha lapho ngeke enadideke ukuthi kumkanjani uma kumkanjani emina lokho bazalwane ngiyobaba session ngiyabonga umbuzo wakho muhle kakhulu awusihle futhi ucacile uhlanzekile nje awunalutho olubi awunasilubi umnandi okunye uma uphendula kuye kuba kuhle futhi nathi siphendule empeni isifundile wesikhathi kuphendule lo osuke uyena nje efundisa kanti amanye ama-answer futhi akhona kubazalwane bese uyabavimba abazali kanti kade bene-answer emnandi mhlawumbe njengoda ufuna mhlawumbe sungalekelela nje su-eda la kulokho omunye abenakho ukuthi naba-ke abanye beshokade kubaba sesheshini mhlawumbe khona omunye nomuntu ongaba nempendulo naphakathi kwethu baza walo mbuzo ubuzwa kithini ukuthi naba abasha bethu behambile babuya bathi la kithina kuyabhora kuyacinezela usemuva kuningi amagama asho izinto kaNkulunkulu bafundisa nje la thina nje basela nje sifundisa ngokwethu kaNkulunkulu ukuthi lona lithi bese kuqhutsheka kuya phambili siyabonga ngawanga ukuthi bafake isikini kodwa ithuba lokushumayela ngizolithola yini umbuzo ofuna ngizibuza wona ukuthi uma ngifuna nje jointini niyazi ama-joint ngizolithola ithuba lokushumayela uzokwenzeka ngalitholi ithuba lokushumayela unokwenza mhlawumbe ngilithole uma enibusise uNkulunkulu abelani ngicela umama uMalevu asibongele ngomkhuleko lesifuni amen sesibonge kakhulu ba yasithanda sibelela ngalolu hlobo samshukumela efuleni ngamgcini sibonge ukuthi ngosama balivile lapho ubani onjengabo amen Kaya